Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ucindezele ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje yonke ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uthole zonke-ke iy'ndaba esilethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela manje. So ongakwenza nje lapho ucindezele ibhathini lapho-ke u-subscribe njenga Manje-ke udaba oletheke lona namhlanje lithi-ke sekuvele-ke umlisa laphana-ke waveza ukuthi usayo kuzoshiwo uma i-MK-ke irojwa mhlala kuvotwa laphana-ke 29 May-ke uma i-MK ivotwa ivota irojwa waveza ukuthi kuzothiwani-ke lapha-ke ngizodlalela-ke ividiyo yayo-ke le nsizwa le uzizwele wena-ke mina-ke angifuni ukuthi wezwa ngami-ke ngidlalela nje ividiyo lapha nizwele uma usuzwile-ke le vidiyo le ungene kuma-comment section-ke ufike ubhale ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese ucinzela ibhathini lapho-ke u-subscribe subscribe nje akubiza imali kumahhala nje kusho nesenti elimnyama-ke leli-ke nawe-ke le vidiyo-ke awuyithokozele. Kuyahlekwa noma kufiwe wesiphelele kuyahlekwa noma kufiwe uma ingarojwa ngempela mase sifuna ukuthatha lonto sisenkantolo ifike ithi inkantolo hayi ayibona ibufakazi kobe sekuphelile yabo and noma imuphi umsindo othi uyawenza kothiwa hayibo laba be-MK ngoba nakho eh icourt seyirula against bona namhlanje sebefuna ukuba ngumsindo kade sithuli thina beyona ama cases awu 3 wonke bengingafuni ukusho but ngiyajabula siphelele ukuthi wena osho and abantu babona ukuthi wena osho ukuthi MK izoroja emini kaBha kulama election and ngeke senze lutho ikona ngithi kuyahlekwa noma kufika nawo into engifuna lesibuke sibone ukuthi ngoba nakho siyayibona manje kufuna sidile kanjani naye iseza nje khona amanye ama comments engiwafundile asaje anama suggestions ukuthi yini mhlawumbe singayenza ukuvimba but mancane amathuba ukuthi kukhona into esingayenza iqiniso iqiniso bafethu kodwa akangisho ukuthi asingazami ukuthi kube khona imizamo ngoba nangu siphelele khona into ayibonayo.